Uthando luqala ngokuthi uyithande wena uwumuntu, uyithande wena uwumuntu, bese liya kwabanye abantu, liye ebazalini bakho, uthande abazali bakho. Uma lisuka ebazalini bakho liye kubafowenu nodadewenu, malisuka lapho uthando kumele uthande umakhelwane njengoba uyithanda wena. Lokhu kuyizigaba zothando esazinikezwa umdali. Lo mlungu owathola ukuthi God is love wayebonile ngempela ukuthi angeke wenze lutho ngaphandle kothando. Uthande luyo yonke into. Uthando kumele sithandane, sithande nezinto esizenzayo ukuze zibe yingcwenga. Day 39, uthando number 3, 1 minute every day.